Mina nawe siyazi lokho akulona iqiniso futhi alukho olubi mina engangalenza kuwe. Angikaze kuhlukumeze futhi angikaze kubeke isandla. Alukho olubi owalenza kumina. Ungangicasuli wena. Sobabili siyazi ukuthi wena wangimoshela impilo yami. Wena wamosha ikusasa lami ngokuthi uvuke umhobholo okungiqabela ukuthi ngiqhubeke nezemfundo. Futhi awugcinanga lapho. Wena wakebhula umazisi wami. Yazi, wangibulala ngiphila. Okay, Nana. Okay, uready ukuthi sami? Oh, Nana, before kuze kwenzeke something mhlampe ukuthi ngiboshe, ngifuna ukukutshela ukuthi ngiyakuthanda. Hawu mntu omdala, umdala kangaka, ungangizala. Ngangitheni? Selifikile manje intaliyane kazi. Selizokususa esikhundleni. Sengizothatha konke okungokwakho. Yazi mfana wami, ayikho into engichaza njengokuthi uyalazi igama lami kodwa ungazi mina. Ebaba, anginaso isikhathi sokwazana noSikhotheni. Mina bengize kwintombi yami la. Awusuke futhi. Asha amadamane amanzi. Wosi lapho Ntaliyane. Nina nobabili ilwani khona la. Kube qhude manikiniki. Hayi mfana woza. Wozoshaya. Woza. Noma yazini. Ngizoyinikela kuwena njengoJesu. Wozoshaya. Mfethu, into ofuna ungenzisa yona ngiyenzi. Mina ngiyayisontela. Cela ungiyeke ngidlule. Hayi bro ungasabi wozoshaya. Ngicimezile noma ungashaya kangaki. Woza. Hayi, o-Aza nathi bebehambe beqomula mthuthu nje la. Ungaye ukushaya umuntu ethi mshaye ecimezile, nakhona eyivumela yena ethi mshaye. Angeke. Engivuma ukulwa mina. Ezingisiza la ukubaleka. Labantu bazongigwaza phela. Ye wena, cabanga ukuthi wenzani? Ubona ukuthi ngisilima manje njengoba ngicimezile. Ngithe uzongishaya, angisho ukuthi baleka. Njengamanje uza la. Noma ufuna kulande mina lapho? Mfethu, angifuni ukuthi ngilande. Kodwa ngifuna ukuthi ngidedele. Kanti kuphi inkinga yakho? Sengizohlukana nentombi yakho. Yazi kangijabulisa mfana wami ukubona ungihlonipha kanje. Lokho kusho ukuthi ngikubrashe ikhanda. Umshana la kumina. Lokho kusho ukuthi awubuzanga ngentuzuma before ufike la. La intuzuma siyaxhaphazana. Silima wena. Eyi, ilwa wena. Yazini, lento izosiza ukuthi kuze mina lapho ngizoyilungisa. Ngoba nawe dliphisa ngathi uyamncenga nje vele loyo. Daba yilima nje unani. Unani isilima. Yabona nje umuntu onjengonani yena umuntu ke kuthiwa isilima. Makubuza ukuthi isilima into enjani into enjengonani. Eyi. Into emenzela yona. Hayi ngeke uyabheda lo. Unani unani. Hayi. Abantwana abangaka abazothenga i-pitbull tuck shop. Ngiyayenzani imali? Ngiyayenzani imali? Okay-ke bantwana bami. Wozani nizothenga-ke i-pitbull. Sezivulile-ke. Hosa. Ya dade ungakusiza ngani? Ha. Ya, ya. Imali yami phela. Hayi, izingane kanti njani? Vula nje ngizovula. Ufunani? Eh. Uhamba nawe lo mntwana lo. Utshela umama wakho ukuthi ngithe ngiyayifuna imali yami uthathele isikweletu la. Ngiyayifuna imali yami wena ngane. Hawu. Ya, next, omunye. Ah, mhloboni, mhloboni. Now. Pink le. Oh, usizo pink. Nakho kwa. Omunye olandelayo. Imali yami phela. Oh, uvela lufika nje usufuna ukuthatha uyacela uyacela. Asiphisani la. Sirun ibhizinisi akuyona i-charity le. Oh, ne? Ningane kanti njani? Ngicabanga khona into zamahhala la. Ama-chips. Phela ikhona le chips nase lokho nithenga ama-chips kuphela. Lezi chips ngisho kuzodliwa yimina. Ho. Ibhadi lami. Noma ngabe uma ungenayo imali ngizokunika kodwa uma ufika la uzofika usuzosikhokhela sesine-interest. Siyavumelana? Ngifuna imali yami ngifuni futhi. Awungangazi ubuze nge-pitbull bazokutshela ukuthi i-pitbull umuntu onjani. Uyazwa mfana wami? Ya. Ngobe. Ngiyayifuna imali yami. Nawe wena. Six. Kabona ama-chips. Oh, ngikhathi into eyibabayo. Eh? Into zakhe into eyibabayo. All right ke mfana wami. Eh, phela imali phela, hawu. Ngeke phela, ngeke mfana wami khohlwa, ngeke. Khohlwa, uyabona ke wena ngidala kabi ke wena, ungidala kabi ngale ngane. Le ngane le yona ngiyacabanga, ngiyacabanga ngeke kwayo. Yona ngingayinika namhlanje, imikhulu bakhulume noma wayo. Ingikhokhe. Wena nje ubumdala ngawe ucathi uthatha isikweletu, uhlula yingane. Wena ungazongibhedela wena, ungazongibhedela wena. Hawu, awuna ngisho noma imali yamakhekheke lapha. Hayi ngeke, hamba. Hamba. Oh, omunye, omunye, omunye uyangibhedela lo, omunye, omunye. Hamba, hamba mfana. Hayibo. Okay, asenzeni lento le ibe lula. Wena uzoshaya le nhlabathi le engakulo manje. Wena ntombazane wena inhlobo yentombazane. Wena ungilethela wathi wazange ngimfica la. Kodwa sengijikele wena futhi. Yena mfana, ukhomba ba kanjalo? Ukhomba mina. Uzothini uma ngithi kuhlawulele lokho owenza manje? Lela we mfana. Ngizokugweba mfanami. Uyangizwa? Hayi bo, waze ngisanganela wena. Ubona ukuthi ngisaba wena ngoba ngila ngisabi wena. Ngisaba le ndoda yakhe engasile. Camakho. Gogo yazi ngiphuphe ngathi lo muntu engizwana naye uyangijikela. Kodwa futhi lelo phupho ngiyibone mina ngiyixwayisa. Ngithi mambhasobhe lo muntu uyingozi. Ndlunkulu, uma ulele awuphuphi kepha uyabonisa. Ngaleyo ndlela kucacela bha ukuthi kwenzakalani. Ngalokho uqonda ukuthini gogo? Ingabe lo ngizwana naye secabanga ukungijikela? Kodwa wakwangijikela ekuqaleni, waxolisa salungisa izinto. Ngabe usefuna ukuphinda futhi? Ndlunkulu, wena wendlovukazi, abantu abadala bengangijezisa uma ngase ngihlaziyele wena. Wena kuwumthetho ukuthi uyisize wena ungasizwa muntu. Yena into engibuyisela emumva leyo gogo, ukuthi ngiyizamele mina kodwa ekhona umuntu ongangisiza. Iyangigqilaza leyo nto gogo. Sacela ungisize. Abantu abadala kuyenzeka bakhombise imakhi, kanti abaqondile bafuna unake isihlahla esiseduze kwemakhi. Licinge leli phupho lakho uzolithola. Kodwa gogo ubungangisiza ngokuthi ungihlaziyele. Sengiqedile ukukhuluma manje mina Ndlunkulu. Usungasishiya isigodlo. Camagu. Camagu ntokazi kaMjijana. Ndlunkulu, le ncwadi abantu abadala bakuneza yona ngicela ungayikhohlwa. Uma ngabe uyikhohlwa uzikhohlwa wena. Kanti nokufa kwabantu obagadile kuwukufa kwakho. Camagu. Yebo. Ngizala nesithuthi sami. Yebo. Eh. Shit. Awu. Mningi ngicabanga ekhanda lami. Ba blank. Hayibo, isithuthi sami kwenzakalani ngaso? Bantu bami. Ndlunkulu, Ndlunkulu. Blank, blank. Sawubona malume, kunjani malema mathiphi sakho? Awuboni-ke nazi-ke iy'ngane ey'hlakaniphile ezaziyo ukuthi uma ufika la kunabantu abadala khona noma uma uzothenga uqala ngokubingelela manje ubuza ama-price. Hhayi lezi zinto lezi ebeyimane ifike ithenga la ihamba nje. Okay-ke mntanami, ama-chips R2.50, ama-Vikings. Amakhekhe kuba u-150. I-stick sweet-ke sona siwu-R2. Mase kuthi la koswidi-ke siye sibe nekhombo. Uma umthatha ube u-150 kodwa uma uwodwa uyishumi. Okay malume. Ngicela ukuthenga i-stick sweet. Oh, stick sweet ngane yami. Nakya. Ngiyabonga. Malume sicela ukubuza indoda esehlathini. Ushilo wena mntana wami ukuthi uhlakaniphile. Uyabona-ke, senze mina njengoba ubone ngathi ngiyokwenza izinto ngendlela yami nje ehlukile. Kunezincwadi engiyifundayo since sengiwusomashishini. Kunama-disadvantage nama-advantage okuthi ngidayisele la ehlathini. Yazi advantage ukuthi uma ngidayisela la ehlathini ngisafe, kanti ama-disadvantage ukuthi ngingadayiseli la ehlathini uma ukuthi ngiyaphuma ngiyodayisela esidlangalaleni, nginama-chances amaningi okuthi ngibanjwe inkunzi. Kanti la e-forest land ngisafe, akukho muntu ongangibamba inkunzi. Oh, ngiyakuzwa malume, but kumele wazi ukuthi abantu bengeke beze bazi ukuthi udayisela la ehlathini. Ngeke ube namakhasima amaningi. Hey bo, awuthi nginikeze amanye ama-chips for ibhansela ukukhombisa ukuthi ngiyabonga ngento ongikhombise yona. Yazi wena awufani nalezi ezinye iy'ngane. Ekwazi wahlakanipha lokhu kwengane. Hayi bo, mina bengayicabangi ingane yonke le nto. Kuzomele ngihambe la e-forest land. Otherwise hawa ayikho lento engiyidayisela, ngiyodayisela amaselesele ney'nyoka. Forest land, bye bye, ngiyahamba ngiyanishiya la mina. Well, Hayi ngeke. Ngaze ngihlale la ehlathini usuku lonke phela. Awu. Dayisela iy'nyoka namaselesele akusuki lutho phela la. Ehlathini. Angayicabangi ingane yonke lento lena mina. Umuntu usewahlulwa yiy'ngane ngokucabanga. Hayi. Nginomoya phansi ngoba ngifuna into ezolokhu ingizungeza, kodwa ungangibukeli phansi ngoba kawazi amandla ami uma sengivukile. Ngithi zingwezi ibamba zinike amaqeda zingoza. Ha. Taliyani, uyamuzwa uthini lo? Sayisadeleleka. Uthi akasabi mina and uthi futhi wena awusili. Ha. Wenze njani? Ya, sengikhathele nina noba u-2 futhi anginisabi, benginihlonipha nje kuphela. Bella, ekho ukhuluma nentaliyanekazi kanjalo. Ngathi asisekho isidingo sokuyilela la. Senginalo i-bodyguard. Izinja zempilo zifika endaweni. Hey bo, wesisi wabantu, wavele wadlula njengathi udlula emathuneni, awungibonini mina? Hayibo. Ubani-ke wena? Angibingeleli ngani wena? Ukhona usawona ngikolota wena? And wena selokhu wagqoka kahle wamuhle nje uyibona ungcono, uyibona ulapha. Usuyikhohlwa ukuthi ubungelutho izolo lokhu. Wethe Didi, asikho nje isidingo sokuthi ukhulume ngepast yami la. Mina ngibuza ukuthi yini ungangibingeleli uyangidlula uyangibona ngihleli phansi. Ukube bekuwuwena uhleli phansi mina bengizokubingelela. Eyi, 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 eyi. Sisters, nginenkinga eyiningi kabi mina yezwa? Nginenkinga eyiningi kabi. Anginaso isikhathi somabingelelana. Wena if kuwukuthi uhalela ukungibingelela, ngingahlala phansi ungibingelele ke. Awushaye phansi kwasho ngquthuliwe Teddy D. Ile ngeke ngiyenzekele ukuthi ngivele ngibingelele wena nje. Mhlawumbe bengakubingelela kudala ngisajola nomfowenu. Yabo manje usehlukene. Engiyenze loo nto leyo mina. Angisanqengile phela ukuthanda wena. Yazini, hamba nale mvunguvungu yakhe ekabishi egcwele ikhanda. Hayibo, usho yiphi? Le? Ibiza kabi le nginalento ilukile alamagoda lawa. Hayibo, nayimhlola yami bo. Lalela la sis. Kumele uqale ngokugeza, yazi? Kumele uqale ngokugeza before udelele mina. Nayimhlola yami bo. Yazi uTK wazongijwayezisa nosisi wakhe. Yazi yona le lesithutheni sawo ukuthi ibiza malini. Ah, amani. Ngikhiphe emudini. Izinja zempilo zifika endaweni ngobabi bashithi ukwenza amajita yakwata. Izinja zempilo zifika endaweni obabi bashithi ukwenza amajita yakwata. Amajita yakwata. Amajita yakwata. Amajita yakwata. Oh. Amajita yakwata. Izinja. Angithi wena uyashela. Ashela shela. Waqeda waqoma. Nachitha. Achitha chitha. Hmm? Hmm? Igwala lo mfana lo. Dlipiza. Dlipiza kwenze njani? Dlipiza. Dlipiza kwenze njani? Hawu Nkosi yami siyabonga. Hawu uSimakade mkhulu. Yazi wedade uyaqala ngqa empilweni yakho ukwenza into ephusile. Bengingayitsheli ukuthi ngizobuya usuphekile. Oh hey, mhlawumbe ukukhula nje kwazi bani. Awu manje wamatasa ngomakhalekhukhwini wakho amabhoda awashiye. Hawu, ngabe lishiswa yini kodwa ibhode ngibe ngade ngigadile sonke lesikhathi. Kodwa-ke ngoba umnikazi walo usefikile usazoyiqhubekela nalo. Ncamisile. Uyaqhubeka nale nsambatheka yakho ufuna ufake emabhodweni. Kanti Mntama, kanti fanele ngize ngithini kuwena okanye ngenzeni ukuze ubone angifuni lento oyenzayo. Mhlawumbe kuyomele ukuthi ube indoda, hhayi ngokulengisa nje kuphela. Wena uhlezi ungiqhoshela la ukuthi uyindoda, ekubeni uhlezi ubulambatha ungaphethe lutho. Kodade, thanda ngikutsheneke into ongayazi. Kunzima la ngaphandle. Awuvesala uphumele nje la ngaphandle uma uthola umsebenzi. Kuyafukuzwa. Yingakho-ke kumele ukuthi uhlale la ekhaya upheke ngoba kuyakwehlula ukuba indoda. Indoda ayibalisi, iyabukhombisa ubudoda bayo, ilwe. Wedade, mina ngihlezi ngikhombisa ubudoda bami. Kuyimanje lela bhodwe elilapha eziko kungenxa yami. Ukudla okuthengwe yimi. Awu! Mhlawumbe kuyomele ukuthi ukubheke lokhu uzokhuluma ngakho. Ngoba phela mhlawumbe ukhuluma ngento ekade yayiphelele. Futhi lokho khona la ebhodweni kusalele wena wedwa. Hawu, Ncamisile, uthi uphekile la uthi ufaka amanzi. Amanzi kuphela bese khona. Wena into yokusiza ukuthi usuke kulobu dede oyitshela ukuthi uyibone ngoba usizo uyaludinga. Kumele utshele abanye bakusize. Hey, hey, ungazongisanganela mina yazi. Ungazongibhedela mina. We nje Buluni. Nginecebo la yazi. Uma ukuthi angeke uze ungivumele ukuthi ngiyofunda, kuyomele ukuthi ungivumele ukuthi ngithole indoda ngiqome. Okukodwa-ke kuloku kokubili uzosondla mina nawe. Ngincamisile. Angisisona isiyoyoyo sensizwa singahambe ngivumele udadewethu usihambe eqome nje. Uma ngathiwa ngiyayivumela-ke leyo nto, ungacaca ngokusobala ukuthi angiyindoda yalutho. Okay mntanenekazi, into engifuna siyenze mina nawe, ngifuna sisebenzise udlame, kanti futhi akugcini lapho, ngifuna sihambe ngomthetho kaMose, iso ngeso. Ngifuna ukuthi wonke umuntu osekwasenza okubi nathi simbusele ngokubi. Lokho kusho ukuthi wasuka uncede ahlale uJoe. Siyakhohlwa ngo-Azanda ngithi? Deal? Awukufanele ukuphila wena. Usungone kaningi ngikuxolele kodwa uyaphinda futhi uyangijikela. Kulungile waphuma kuwena lokho Ndlovukazi. Kodwa-ke nami sengizokwenza okungangamandla ami. Ngizodla ngamandla. Bamba la.